Sasifundele egameni likaJesu. Let's read for us egameni likaJesu. Maria utawutala indvodzana uyetse libito uthi nguJesu. Ngoba nguye la usinzisa bantfu etonweni tabo. Ngokuba nguye otshela njani bathandekayo uzosindisa abantu kubathandekayo etonweni tabo. Yes, verse number 23. Bheka intombi yawukhulelwa itala indvodzana libito layo kuyawuthiwa Emmanuel. Lokusho ukuthi uNkulunkulu unathi. Ngokuba kuthiwa ukuthi ngithoba ngeEmmanuel ngoba kuthiwa ukuthi uNkulunkulu njani? God is with us. Haleluya bathandekayo. Ngifuna ukubamba amagama amabili nje. The number 1 lithi uzosindisa. Sonke ama-strings le sikwazi ukushaya ufandana. Haleluya. Ama-strings izoba easy egameni likaJesu. Haleluya. Lithi iBhayibheli asifunda khona lana kukhulunywa about amagama kabantu bathandekayo sikhulumeni sonke akaJesu. Uthi uMaria uyozala indodana uyoyibiza ngokuthi ubani igama lakhe uJesu. Okusho ukuthi uzawusindisa ini bathandekayo abantu bakabani bakhe kubathandekayo esonweni. Number 2 sithola indaba yokuthi kuthiwa utawuzala indodana uzayibiza igama lakuthiwa Emmanuel. Haleluya bathandekayo. Okuhumusha kuthiwa uNkulunkulu unjani bathandekayo? Unathi. Hallelujah. Hallelujah. These are the two things ezibalekile ensindisweni yomzalwane egameni likaJesu. When you read the book of Genesis sifunda about you Adam no Eva. Hallelujah bathandekayo. Uma isitha sifika sithola uAdam senyavana. Uma sithola uAdam sithola uAdam uno Eva. And uAdam uyena onikezwe ama-instructions and the laws. Hallelujah bathandekayo. And bese iBhayibheli selikhuluma indaba yokuthi ke isitha bese sikhuluma noEva, uEva bese soda ini bathandekayo. Isithelo wabe wapha nobani bathandekayo? NoAdam. Hallelujah bathandekayo. So meaning the knowledge about isono sasikade se efruiting ebekade bazidlile. So meaning they were not aware about izinto eziningi. But because of isono isitha sathole opportunity to introduce sin. Sabese isono singena ngaphakathi kwabo bona baphila impilo yosono. Haleluya bathandekayo. So umuntu into ayilahlekelwa yiyo ulahlekelwa iposition yakhe uNkulunkulu. Ngenxa yakhe bathandekayo yesono. Lithi iBhayibheli bese bayaqosha bakhishwe ngadeni ngoba benze ini bathandekayo isono. Because isono sikukhipha endaweni la umele ube khona. Isono sikukhipha kwinjongo kaNkulunkulu ngempilo yakho. Alibathandekayo. Ayikho into ebuhlungu njengesono. Because isono ngisona esenza ukuthi silahleke empilweni zethu. If ungacheka kahle empilweni yakho kunezinto bengabe zenzeke empilweni yakho ngecebo likaNkulunkulu. Asenzekanga because kwaba nesono esenzakalako around empilweni yakho. Alibathandekayo. So meaning i-enemy enkulu nempilo yomuntu isono. Because isono ngisona esihamba phambili. Sifike simelane nawe. Sifike simelane nempilo yakho. Sifike simelane nokuqhubeka kwakho. Sifike simelane nempumelelo yakho yini bathandekayo isono. Because uSathana akakwazi ukungena empilweni yomuntu uma angakatholi iposition yokusebenza ewisono. Hallelujah. So iBhayibheli ikhuluma ukuthi ngenxa yesono. Number 2 sithola indaba yokuthi abo-Adam ngenxa yesono babeshe bakhishwa endaweni yabo which is the garden. I-garden wakade kwindawo whereby kune-provision kaNkulunkulu ukuthi yonke into abayifuna uNkulunkulu ila uNkulunkulu ayidingako umuntu bekade ikhona la ngadeni. But because of sin balahlekelwa ubudlelwane noNkulunkulu. Senyabana egameni likaJesu. Bese nasifunda kuMateyu lasifunda khona. Lithi iBhayibheli uJesu uMaria uyawuzala indodana. Uyayibiza ngokuthi ubani bathandekayo?
uJesu. Okusho ukuthi uzawenza njani? Uyakusindisa abantu kubathandekayo ezoneni zabo. Number 2, kuphinde ukuthi unje uMaria uyakuzala indodana. Uyakuyibiza ngokuthi ubani bathandekayo? Emmanuel. Okusho ukuthi uNkulunkulu unjani bathandekayo? Unathi. So meaning in other words, the first Adam walahlekelwa ubuthina, but with the second Adam siyabuyiselwa. Indaba yasesiphambanweni indaba yokubuyisela umuntu owalahleka engadini yase-Edeni. Ukuthi impilo yami ngabe sengenxa yesono wathola sengayiphilela nje. Ngalahlekela impilo yami kodwa kwafika uJesu impendulo ukuthi ukuze usindisa angaphelele usindiseni phela kodwa asibuyisele ebudlelwaneni uNkulunkulu. Atshela ukuthi mathi uJesu uzokubuyisela nobudlelwano. Ngoba into ebalulekile bathandekayo ubudlelwano. Ungakephephela ukuthi lithi iBhayibheli wonke onjani bathandekayo ukuthi asiyanqoba izwe. Ake bathandekayo ngoba sinqoba izwe uma sinoNkulunkulu. Njema kuthi makhe ukusindaba yakho noJesu. Sesifestive manje ama relationship azonyakaza. Ubudlelwano noJesu uyanyakaza. Kungawo mina ukuthi ubheke ukuthi ume kuphi noNkulunkulu. Ngoba into ebalulekile ukuthi ingabe unobudlelwane nani uNkulunkulu. Kungawo uAbraham nakahamba uhamba noNkulunkulu ukuthi yonke instruction anayo instruction kaNkulunkulu because into ebalulekile ubudlelwane onabo noNkulunkulu. Mawulahlekela abantu kodwa mangalahlekela uNkulunkulu. Mabamshiya abantu kodwa mangashiya uNkulunkulu. uStefane bamshaya ngamatshe kodwa uStefane wema ngoba ebudlelwaneni bakhe noNkulunkulu. Lithi iBhayibheli kwavuleka amazulu ngoba izinto zivela ngenkathi uqinile ebudlelwaneni bakhe noNkulunkulu. Balokudlana noNkulunkulu. Ngabe lokudlana noJesu impilo yakho mayingapheleli nje. But have that relationship with God. Because when you have a relationship with God, uzokwazi ukunqoba. Amazwi okugcina egameni likaJesu ngoba sesiphele isikhathi sami egameni likaJesu. Mase nje sizokhuluma ngawo. Iba umuntu ophila ngevision. Ngani bathandeka? Ngevision. Because where there is no vision, people they do what bathandeka? They perish. Iba nombono mangaphila impilo nje ingenanjongo. Kodwa impilo yakho makube nento othi ngiphokophelele lapha. Ukusindisa kwakho usindiselwa ukuthi ube nokuphila okuphakathi. Ukuphila kwakho uphila ukuthi ube nokuphila okunjani okuphakathi. Kodwa ukuvuka kwakho kumele kube ne-achievement onayo. Into ezokwenza ukuthi wazi ukuthi uphile la. Number 2, ilwa namadimoni wakho. Yebo. Ilwanani bathandekayo? Yes, abaza bazosho nje ukuthi amadimoni alwa nabafundisi. Ilwanani bathandekayo namadimoni akho. Uma ngithi ilwa namadimoni, ilwa nalezinto ezikwenza ukuthi uluze ubudlelwane noNkulunkulu. Lezi zinto ukuthi na usemkhonta kaNkulunkulu usathana hlahlebela athi hayi cha ngeke. Ilwa nalezo zinto lezo ezikwenza ukuthi ungakwazi ukuyithola unamandla enkosini. Mawuthi uqala umnyaka omusha uqala umnyaka ule nalezi zinto lezo ukuthi awukwazi ungehlula naka 2025. Hallelujah. Yes. Lana madimoni akho. If madimoni akho uwazi kahle ukuthi wena uhambe yaqabanisa. Ilona leyo moya. Uphazamisa wena akaphazamisa abantu abeze kuwe. Uphazamisa wena ubudlelwane nawe noNkulunkulu. Ebuthi hayi mina ngiziphila ngedwa. Kodwa bathi ngisho kanje hayi mina ngiphila ngedwa. Hayi ngiphila uJesu ahamba nabafundi bakhe. Uyangizwa bathandekayo. uJesu ahamba nani bathandekayo? Nabafundi bakhe. Uyamdinga umuntu nakho uthi makhi. Siyadingana. Haleluya bathandekayo. So ilona namadimoni wakho
I don't know ukuthi whatsoever that you are facing. Kodwa ezinye izinto udinga ukuthi ulwe nazo, umelane nazo. Ukuze uzokwazi ukuchubeka empilweni. Udinga ukuthi umelane nani bathandekayo namadimoni wakho. If idimoni lakho ukuthi awukhona ukuthandaza, yini leyo moya? Ukuthi ublock ubudlelwane bakho noNkulunkulu. Obunye ubudlelwane idimoni elikhona le financial. Uyithola sothathe lapha. Sengivula ikhadi lapha, ngivula ikhadi lapha. Ngaboleka lapha, ngenza lapha. So angisakhona nokuphila kahle. Tribal umisi ukhamba lo siphathi ukuthi ungayitholi kumuntu obophekile ezintweni. Ngoba into enciphisa umuntu ukhamba ayibopha. Hamba uyibopha. Lezi zinto zakunciphisa. Ilwa nani bathandekayo namadimoni akho. Face your fear. If empilweni yakho kunezinto okwazi kahle ukuthi leli ngangisebenza kodwa ngiyasaba ukuyiqala. Hallelujah. Kunabanye mina ngabayeke emsebenzini baqala ibhizinisi. So la ikhuluma ibhizinisi lakhe. Omunye saza iqalile kancane khona emsebenzini. Bayakade afuna ukuthengisa ama-perfume senzele umuntu owathengisayo kancane. Ayekadila kuwa share leyo vision komunye umuntu. Ilana amadimoni wakho. Ilana bathandekayo. God bless you.